Wasitha amalayithi baba, uyasitha amalayithi. Wasitha amalayithi. Bengicela ukubingelele emabuthweni. Yebo mntwana. Ngibingelele kakhulu kubona bonke nasemakhosini ahamba namabutho. Ebevakashele komkhulu kwenye inkosi, ngoba ngizalwa inkosi, ngoba ngizalwa inkosi komkhulu kaMafuze Fulela kaMakhabadaka amaVumezitha. Ngaphinda ngazozalwa endo. Mntwana. Enhlazulu. Mntwana. Ngilana nje kubuhlungu umoyeni mntakamabi wami uhambile. Kodwa-ke bengeke kusahlehla umcimbi. Mntwana. Ngicela ukuphakamisa nje kakhulu ngiyabonga. Ngibonga nje ukubonga engakwazi ukuthi ngingakuthini ngithi nje uNkulunkulu angangisele kunina anibusise obengasebenzi kahle athole umsebenzi omuhle nohola kancane athole okukhulu ukuhola nabahola okukhulu bakwande qhubeke phambili mafuzi akekho abantu abangithanda kangaka ngiyangithanda mafuzi ngiyangithanda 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 ngazi noba ungangithini mafuzi ngicela ukubonga nje ukuthi noma senihamba-ke uNkulunkulu anihambise kahle nifike kahle emakhaya. Ngosakuthemba phela ningivakashele. Khona ingane yami engiyithandayo imulayo madoda ngiyacela. September ba. Sokukhuluma. September 27 24. Usuku lokuzalwa lo. Iyathanda yazi ukuthi nje iyeke esikoleni iyahlala isonto lonke yacela cela isonto lonke ingilungisisa nje kulo mcimbi. Awu madoda. Imake anti u-24 uphathi nensuku 27 ngoMgqibelo. September. Holiday. Iholiday. September. Oh, September. Kulungile mntwana. Ngoba ilanga liyashona sizoxoxa ngoba sikhona thina singane zakho. Nina nonke ningibongele nasemakhaya emathongweni yenu. Yebo. Akekho abantu abenza into enjenganale. Ndaba ezethu. Ngiyabonga. Siyabonga sicela induna. Thethelani induna. Asha. Bengiwazi. Usewuyena-ke noma usidwethu isithoba sedikazi mfowangconge sibona nomsila ngaphambili enze nomsila ngemuva. Beke ngasho-ke ekuqaleni ukuthi silake amafuze sizobungaza u-anti izinkuni atheswa zona namhlanje yena zokuyiphatha kahle azebe neminyaka ewu-72. Njengamanje sibuya kuwona-ke umcimbi njengamanje uhambe kahle kakhulu. Uhlabe kakhulu umthweleke nami engibuka amabutho ahlangene. Kunesipho asipho u-anti umthwele mhlawumbe esizokhuthaza nezinye iy'ngane ukuthi ziphinde ziyiphathe kahle. Ngithe mengibuka amabutho ephakamisa ibhodi ngibona iy'nombolo ebezithi 55,000 okuyisipho esiphumaphethe kahle uyakonyeliswa ukuziphatha kahle kwakho. Ake ngizophuka Mthembu ukuthi ubone kanjani. Asikabhojaboja isihlalo unkalankala waziyawugudla umngeni upelepele wenyoni esihlahla somdlebe esingahlalwa zinyoni. Siyakuzwa. Umlungu obuhle ufuna nemakhafuleni. Sesifikile la sikamapholoba lo. Khuluma wethu! Sibusile madoda ezefenye zalidla ifenye kwacaca. Sozobe usombesha ukuthi ufuna ukuthini namhlanje. Usombese. Usombese. Khuluma usombese sikhuluma usombese mashedi. Angithathe ngiseke elijiyayo ke babhemu. Lona ke okhulumayo usika sombese. Sika Sombese. Esokeni. Umkhobo nempundu washaya intombi wakhala abafuna abafokazana. Uma ncela ibele lodwa ngoba etha Ngiyakuzwa gogo mina. Ngiyakuzwa Phopho. Sika Sombese. Izwa le. Njengoba silana ke sesibuya khona ukuyoshaya ke zefenye. Zishayile zagada zaphuka bawa bawayo Nkosi yami Shembaza selishonile. Selimathuzi sihleli phansi ke manje nensizwa ke sisixaxa sizonethezeka siyadla kakhulu. Siyabonga ke Nkosi yami Bandla Shemu ensizweni. Bewumnandi kakhulu umcimbi ngokubheka kwethu abantu bebebulala inyathi intombi kulokhuya nalokhuya kuthatha shiya. Siyabonga ke kakhulu siyavalelisa ke kumanje. Amen. Hallelujah. Khuluma mfowethu inkunzi ebovu mahlabahlaba isingadlalwa nyoni ngahlala nyoni ngaphambi kwamehlo. Kwasho omkhulu abangizalayo kwathi wena ngoba ubovu okhulu bekuzona. Bathi ziningi insizwa ziyakosaba kodwa manje saba ukukutshela. Khuluma nkunzi ebovu. Kade sayiqala le ndima siphuma le mbumbulu yenyu Le kamakama ngehlesa kakomo sinyupholi. Sibayeka ngoba phela nathi sibaningi siningi insizwa ngeke ngize ngiyiqede ngeke. Ukuyona. Umgosi ngomkhulu uhlabana bemphika bethi akahlabananga umgozi Muhammad ngegagasi lomoya umshayo wenkabashiya aphinda ushaye ezinye ngithi hawu hawu ngithi khidota mina ngithi khidota hayi ngeke mfowethu hayi bathi hayi mangiqeda wakusangiqeda Shitsha wethu. hayi Selishonile selimathunzi babhemu. Zonke ziyabuya manje ziyahamba ziye emakhaya zibuya namajoko. Lo shoyo usika somesa umthuni wentombi ihambe esokeni umkhopho nompundu washa intombi wakhala abafuna abafokazana. Uma ncela ibele lodwa ngoba ethe ayefana. Intombi ziyamala ngoba zithi udlala isikole. Oh hey bekumnandi kudelile kusinde ngoba ethole intombi namabhemu bebulala inyathi. Uma nje ke zonke ziyahamba nkalo zonke ke manje zibuyele emakhaya. Kwamafunzeke Kuthiwa siyenduneni nje. Induna ithi isibizile ithi edlule lapha kuyona. Ungwere. Ungwere zani induna yami. Intombi ziyamnika ziyambalela zithi dlana mfo mkhumbe vele uzofa. Untombi zasenkala abantwana. Ziyamnika ziyambalela zithi dlana vele uzofa. Umbozo wakhelele. Umbudle nezinja. Uphinde wasibiza futhi sale efenye. Sisaya khona futhi vele. Siyonaba nje. Siyonaba siyodla nje manje siye emakhaya sifike sisuthi. Hayi siyabonga ke babhemu. Sesenzele nongazi nohaboni. Aboni nasi isiqaqa siyasha sambe shaya siqedile ke amafunzi phansi amafunzi phansi sishayile. Siyabonga. Bengicela ukubingelele emabuthweni. Yebo mntwana. Ngibingelele kakhulu kubona bonke nasemakhosini ahamba namabutho. Ebevakashele komkhulu kwenye inkosi ngoba ngizalwa inkosi ngoba ngizalwa inkosi komkhulu kaMafunze Fulela kaMakhabadaka Amavumezitha. Ngaphinda ngazozalwa endo. Mntwana. Enhlazulu. Mntwana. Lana nje kubuhlungu umoyeni mntaka wami uhambile. Kodwa ke bengeke kusahlehla umcimbi. Mntwana. Ngicela ukuphakamisa nje kakhulu ngiyabonga. Ngibonga nje ukubonga engakwazi ukuthi ngakuthini ngithi nje uNkulunkulu angangisele kunina nanibusise obengasebenzi kahle athole umsebenzi omuhle nohola kancane athole okukhulu uhola. Nabahola okukhulu bakwande qhubeke phambili mafunzi. Akekho abantu abangithanda kangaka. Ngiyangithanda mafunzi. Ngiyangithanda. Ngiyangithanda ngazi noba ungangithini mafunzi. Ngicela ukubonga nje ukuthi noma senihamba-ke uNkulunkulu anihambise kahle nifike kahle emakhaya. Mntwana. NgoSeptember phela ningivakashele. Khona ingane yami engiyithandayo imulayo madoda ngiyacela. September ba. September 27 24. Usuku lokuzalwa lo. Iyathanda yazi ukuthi nje iyeke esikoleni iyahlala isonto lonke yacela cela isonto lonke ingilungisisa nje kulo mcimbi. Awu madoda. Imake anti u-24 uphathe nsuku 27 ngoMgqibelo. September. Holiday. Iholide. NgoSeptember. Kulungile mntwana. Ngoba ilanga liyashona sizoxoxa ngoba sikhona Ngibonge thina kakhulu singane zakho. Mafunze nje nina nonke ningibongele nasemakhaya emathongweni yenu. Abekho abantu abenza into enjenganale. Ndaba ezethu. Asingenele iy'nduna zokushisa. Siyabonga sicela induna. Thethelani induna.